Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bamshise waba umlotha umliso neminyaka engu-30 wasemfuleni eCape Town obesekhathazile ngokuqola umphakathi ezenza iPhoyisa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijone leli khasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Ngizocela usilandele ekhasini leka Instagram @zwide_media. Basale bekhathazekile futhi bethukile abahlali base New Beginning emfuleni endaweni yase Cape Town emva kokutholakala kwesidumbu esishe sangqonqa somlisa oneminyaka engu-30 obesekhathazile ngokubamba abantu inkunzi ezenza iPhoyisa. Amalungu omphakathi atshele iDaily Sun ukuthi ngaphambi kokuba ashiswe lo owesilisa ufakwe upetrol maqede bamgaxa amathayi base bemshisa. Kuthiwa uzwakele ekhala isimaye maye ecela usizo kodwa bengaselula ukuthi asizakale njengoba umlilo ubusosholo ophezulu. Umphakathi ke uthi ubesekhathazeka kakhulu ngokuqola abantu endaweni ephinde babambe nenkunzi egqoka impahla zamaphoyisa ezenza iPhoyisa. Abaningi bathi bebesaba ukubeka lo mlisa emaphoyiseni njengoba bathi uma ephuma ejele uzoqhubeka abe ingozi ikubona. Bathi ube umgulukudu owaziwayo endaweni futhi ke engahleki uma erobha abantu. Baziwe nje ukuthi uyayibamba inkunzi futhi ke akahleki. Ukhulumela amaphoyisa Warrant Officer Joseph Swatbu uqinisekisile ukuthi ngempela setholakele isidumbu somliso neminyaka engu-30 eshiswe wangqonqa umphakathi. Emva kokuba umphakathi ubusokhathele ngesenzo sakhe esokubabamba inkunzi. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela yemangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheleli YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.